Udaba lobudlelwano beRwanda kanye neFrance bebusematheni wachaza umengameli wakulelizwe ukuthi kuyajabulisa ukuthi lamazwe omabili ayabuyisana. We should be pleased that there is now rapprochement between Rwanda and France on this matter. They are discussing the issues, and President Macron has been brave enough and courageous enough to go to Rwanda and deal with the issues that have caused a great deal of pain to so many people in Rwanda. Umengameli waseFrance uthi bazimisele ukwelekelela izwekazi ukuthi likwazi ukusabalalisa ngokusheshsha imigomo yokulwa nobhubhane lwesifo iCovid-19 ezwenikazi iAfrika. How to speed up production of vaccines on the African continent. And in this respect, this afternoon we'll very much put in place an investment strategy to support the industry to produce more, in particular the industry in South Africa. Umengameli waseNingizimu Afrika uthi iFrance izolekelela kakhulu izwekazi kanye nalo izwe ekuthena abantu bangabhuqabhuqwa ubhubhane lwesifo iCovid-19. A game changer for Africa when we are able to manufacture vaccines and do not have to wait as we are waiting now. We do not want to wait forever whilst people are dying. So this for us is very important. Umengameli waseFrance nolindeleke ukuthi ahlale insuku ezimbili kulelizwe uthi okunye obekubhungwa ngakho ukusimamisa umnotho wezwekazi kanye neNingizimu Afrika uqobo. Together can we upgrade the cooperation, financial, economic cooperation with Africa, between Africa and the rest of the world. Ephetha inkulumo umengameli Ramaphosa uthi ukuvakasha kamengameli waseFrance kuyinto emqoka kakhulu ngoba kuzobuqinisa ubudlelwane balamazwe womabili. We will continue working together, and for our two countries this forms a very solid foundation to continue strengthening the relations between South Africa and France, and I really am delighted that you are here, my good friend. Thank you so much. Thank you. Usenesikhashana ela ezwenikazi eAfrika umengameli waseFrance uEmmanuel Macron njengoba eqale eRwanda eyobonana nomengameli wakhona uPaul Kagame bezothelelana amanzi njengoba besebungebuhle ubudlelwane phakathi kwalamazwe omabili ngenxa yesigameko sokubulawa kwezindimbane zabantu baseRwanda ngo1994 kanti bese kudale ukungezwani kulamazwe ukuthi iFrance ayizange ize isinqande lesigameko ukwenza isiqiniseko sokuthi lamazwe ayabuyisana kuphinde kwaqokwa inxusa laseFrance eRwanda. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC.